Eish ntwana, lento yakho iyangistressa but i-problem seyisolvekile. But u-Aphiwe uthi akumina uyabuya kusasa. But ntwana ungatsheli muntu. Funa kube ngathi le problem isolvwe yithina. Oh ntwana, awungichazeli la. Kwenzakalani le ndaba ya-Aphiwe eseduka nje? Hhayi ntwana. U-Aphiwe aqale wathathwa amatholi. Kodwa kwaya kwaphunyuka kwaya kubo. Bese waqonda straight elokishini. But kodwa ngimtshelile ukuthi sizokwazi ukumlwela. So yingakho-ke buya kusasa. Oh ntwana, ngiyakubona. Ungqesta wena. Manje phendula lo mbuzo. Awuwasaba amakruzi? Hayi ntwana. Ngiyindoda mina. Futhi ekhaya bathembele kumina. And ngiyangisabe mina lo cruise wenu. Ngiyindoda mina. Ngiyindoda. Oh ntwana. I listen you. Pho, ukhuluma ubheke phansi yini? Khathazekile yini? Hayi ntwana. I-stress nje esikhathini. But singafocus kusona. Asabe. He Atha yini vele le yakwenza ukuthi ujoyine amathuba? Atha, ngathi ubona nathi sisebenza kanzima kanje, yini le vele yakwenza ukuthi ukhethe amathuba? Atha, umane nje vele wakhetha amathuba, hhayi-ke nokuthi ukhethe amandeni. Nokwenza-ke vele uyintombazane. Atha. Ayilalela mfethu, into engikhethisile amathuli ukuthi Sanibonani bafethu, ngicela ningiphe i-ice cream. Hayi mfethu, somncane. Hhayi bafethu ngiyanicela bafethu, please bafethu ngiyanicela. Hhayi sorry mfethu ngeke ngikwazi. Asazi. Oh Atha, yazi isitori sakho sicishe sifane nesami, kodwa esami sibuhlungu. Awubekezela mfethu Zuma, yonke into isazodlula mfethu. Ngicela ubekezele. Bekezela ncese mfethu. Okay. Hayi, kuzoba right. Hhayi mfethu asambeni-ke manje. Bafethu, ngiyazi ukuthi nizothi ngiyagula, but manje sekuyisikhathi samaqiniso. Bafethu, nonke niyazi ukuthi u-Aphiwe akekho. Amatholi azama ukumthatha. Bafethu, kumele senze umnyakazo. Bafethu, akuliwe makuliwe. Because of Team Mandela forever. Naso. Naso. Amanda. Woza yami, sengingawuqala umsebenzi. Ya ngawuqala. Yabo uma usuqala ngamatewu, laziwona wafuna kakhulu. Ngicela ukubuza bhoza yami. Wena uyibhoza yawo wonke umuntu. Yabo Amanda. Mina ngu-president yazo zonke iy'ngane e-South Africa. Kahle kahle mina ngu-president. Wonke umuntu uzwa ngami. Futhi wonke umuntu uzongibiza nge-boss. Oh, yazi-ke manje sengiyakuzwa. Hhayi-ke Amanda, usungavele ukhululeke manje. Uhamba nje kancane le sekunjena endaweni. Ha, into elihle kanje. Mhlawumbe ibhoza yami izolithanda leli. Awu, sawubona ebhungeli. Yebo sawubona. Aze ngikubone imfana ntombazane. Hayi, mina ngiyintombazane futhi. Ngicela ungiboleke amateki akho ngithi ukwalinganisa ngoba nami ngifuna ukuthenga nje. Hayibo, uqinisile. Ya, mfethu yazi la mateki akho ngiyawathanda. Ayi okay. Mahle namateki akho. Hayi, bathi ngiwazi nje kusasa. Hhayi amateki ami. Dabuka ntana! Hayi bo mfethu songathatha amateki ami. Boza ya. Nanka amateki ngiphathele. Akanye ngisho ekhaya. Nayo-ke into ekade ngiyifuna. Nazo-ke.